Lona ngunina wengane eneminyaka engu-13 wayikhulelwa eneminyaka engu-14 uthi waphoqeleka ukuba ashiye isikole ngemuva kweminyaka emithathu ethole umntwana. Uthi eseyitshitsha kafundiswanga ngokuhlela umndeni ekhaya nasesikoleni. Seyingane sino 3 years 4 years kaphoqa ukuthi angidrop esikoleni ukuze ngizokwazi ukuthi nginakekele umndeni wami ngikhulise nomntwana. Ongoti endabeni ezithinta abantwana bathi ungalitholi ithuba lokufundiswa ngezocansi nokuhambela emitholampilo kungezinye idala kube khona izinga eliphezulu lokukhulelwa kwamantombazanyana. Children do not have access to contraception. They go to the clinic, the nurse doesn't want to help them, they get chased away. Ishabasheke emalungelweni athinta abantwana nokuhlukunyezwa zithi inhlupheko amantombazanyana ingenye imbangela yenza ziholeleke ophathe. Amantombazane emphakathini ukuthi bagcine bekwazi ukuthola imisebenzi, but okwenza ukuthi bagcine sebelala kakhulu nabantu besilisa ukuthi abasebenzi nasekhaya futhi labavela khona akumile kahle. So abantu besilisa abanemali gcine sebethatha iadvantage kumantombazane amancane. Sizifundise kodwa izingane zethu ngezocansi ngoba vele ziyafundiswa ezikoleni, nale ekhaya asizifundise izingane zethu. Uhulumeni unxusa ukuba umthetho uqine lapha amantombazanyana esikole ekhuleliswa imbodla zamadoda. Eyindaba enze SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.